wahlala eGrippi eThekwini, wena uke wasengela ukuthi ngeGrippi eThekwini nihleli nenye inkabe yakuthusi ekuyiyona ohamba nayo mangabe uyosebenza. Baba abantu waqana kulo msebenzi womhlabi bashona abantu uzoshona. Uzoshona noma ngakuprofeti uthule ububule kodwa uzoshona uzobulawa yento yakho ukuthi kunabantu abaningi obabulilile wena ngoba uyinkabo uyathengwa ukuthi ubulela abantu. Lalela baba iyeke lento yakho. Iyeke ngoba uthi uNkulunkulu manguprofeta nabantu uthi uNkulunkulu khona umuntu wambulala eThekwini onamatekisi lo muntu waqinjwa uyabukobela ebusuku awukwazi ukulala awulale ebusuku nawe kunabantu kunabantu wena abafuna kunomnganakho ontshontisa imoto anisazwani nanaye lo mnganakho nanikhambe niyendaweni ethile niyosebenza nobabili wakujikele uNkulunkulu uthi uNkulunkulu manguprofeta mina manje wena la ukhona ukashile. La ukhona yes la ukhona uthi uNkulunkulu ukashile wena ukashela izinkabe ezinye ezizokubulala. Lalela baba iyeke lempilo oyiphilayo ngoba uthi uNkulunkulu yes baba mangabe nguprofeta ngibona baba impilo yakho ishabalala kodwa wena muqala lempilo yakho kubikhaya khona umuntu ohamba naye uyenyangeni kaMhlabela ingane yeke inyanga lokho ihamba yaseMtubatuba khona inyanga kade uyihamba yakamhlabela ingane wena